Obviously. Yebo kube kuthatha le energy yakho ukuthi ukukhuluma uyifake kuma-CV wakho ngabe kade wawuthola wena umsebenzi. Ngabe uyasebenza manje. Baqinisile wena bengithiwa wena wakhipha ingane yami. Wena wakhipha isisu wena. Bazongihlanyela wena hlula nawucina. Ungazophenduka ngikhuluma nawe. Wakhipha ingane yami. Wayela. Wayela wena. Engabe ngizani uyazi umthetho manje. Phosha. Phosha wena. Indaba mfethu. Usubaba wami ngani manje. Njani mina ngenze njani? Jwayela wena ukwazi ukubuya emehlweni ukwazi ukubuya emehlweni utshatha wena wakhipha ingane wena utshatha wena wakhipha ingane wena wazimisela wena bamthisa amanzi apop usinekani nangumaria phela hambe kumithisa imoya engcwele oliflongane bengane mokuqala ukugcina nje wona ungicishile wona mina ngibe nesame wahamba ulana ubhuti wami omncane lo ukhipha isinyama ngayo Phosha uyisithuphunga sentombazana isilima sengane wena noma kuthiwa kunjalo izolo lokho nathi ungibuka emehlweni mina ungitshasa ngisebenza ngisondedala lutho kodwa namhlanje ngitshasa wakhipha ingane and ngapha ubaba nayo into zakhe zimqondele what if into ekhaya wena usathane wena usathane namabibane wena Fire ngikhulume kanje. Fire man utag phuma kumina utag man aha